ukungcweliswa kwaso swangcweliswa phakathi komuzi wakithi eYideni noma eNhlanhleni. Ngonyaka ka-1919 ubaba omkhulu wayephakathi kwawo lo muzi ekuseni, iy'ndaba zazenzeka kakhulu ekuseni. Wayeqeda kungenisa umthandazo wokuvuka, sekudlula-ke iy'thuthuthu zama-ducktail. Abelungu-ke babekuthanda ukuthi mabehamba ngethuthu bahambe bebaningi, babe yishaqqa. Bafike bapake ngenhla komuzi, bameze izithuthuthu zazo ngenhla komuzi. Makusukuma sigijime siya khona, sibuye nezwi kulabelungu sithi size ukuzofundisa lo baba wala ekhaya iBhayibheli, ngoba sizwile ukuthi unentshisekelo ngolwazi lokukholwa nangolazi lwenkosi uJesu. Uma ngabe-ke sifike isigijimi siyamtshela ubaba omkhulu ukuthi bathi inceke yenkosi, wayebizwa kanjalo ubaba omkhulu, kwakuthiwa inceke yenkosi. Bathi inceke yenkosi laba belungu beze ukuzokufundisa ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Bafuna ukufundisa iBhayibheli ukuthi uzolifunda ulazi. Uthi ubaba omkhulu, imina-ke namhlanje engizofundisa khona, ngoba sebeze bafika kwimini school yami yase-Edeni. Labelungu-ke waqhubeka ubaba omkhulu uma ngabe seqedile ukwenza umthandazo wokuvuka, wayiphilisela abantu, wenza imisebenzi ayenzayo, wathuma amakhosikazi lapho wathuma khona. Sekuthi-ke laba abamhlophe ababefikile bethi bezofundisa ubaba omkhulu baze bazumeka bekuzona iy'thuthuthu zazo. Isikhathi abaphaphama ngaso kwakusanda kushaya u3 sekuyoshaya u4. Bathi ngeke sakwazi ukuthi siqhubeke nokufundisa lo muntu asivele esambeni, ngoba uNkulunkulu kusho ukuthi akathandani. Bashaya iy'thuthu zabo baphuma bahamba. Lase liqhamuka kanjalo-ke igama lokuthi igama lomuzi yimini school, ngoba ababethe bazofundisa uShembe ngeBhayibheli, kodwa uShembe wafundisa bona ukuthi uvele ezulwini. Seyithi-ke inkosi, bantwana bakaNkulunkulu, lisakhiwo salomuzi sincanyana kakhulu, kodwa ezulwini mkhulu kakhulu. Lo muzi uyisisekelo sokuphakama. Lo muzi akufanelwe ukuthi umshumayeli amemeze isonto, umemeze ingelosi yokungenisa inkonzo, kodwa ngiwunikeza igunya nelungelo lo muzi ukuthi ngaphandle kokuphakama kube iwona kuphela ozoshaya insimbi. Mind you ukuthi insimbi ekuphakameni ifike ngonyaka ka-1922 ngenkathi kade abamhlophe befike nentombazane eyayisithombile kodwa ingayi ey'nsukwini zayo. Base bezwa uma ngabe bevakasha eThekwini bebatshela belungu bathi kunomuntu oke wamisa ulwandle la eThekwini, mhlawumbe uma ningase nimise kuyena lo muntu laphaya eNanda angamthandazela ebese yaphila. Kuthiwa-ke uNyamandala wathi masefikile lo mlungu wayithatha le ntombi wayifaka emgidini, ngoba kwafika kuwusuku lemgidi, wayifaka emgidini kwasinwa. Wathi mesehambe eyakwela kubo ngoba kwasekonakele kule ntombazane, wabuye sekubuya nensimbi ezobonga okuyiyona le eyayikhala lapha eKuphakameni. Kodwa ubaba omkhulu ngo-1919 wayesekhulume ngensimbi yokhala eKuphakameni, uthi imizi ayinikeza igunya lokushaya insimbi kungamenye esontweni umuzi oseKuphakameni kanye nomuzi oyisisekelo sokuphakama ogama lawo esenhlanhleni. Kodwa indaba yensimbi uqala ukuyikhuluma ekithi enhlanhleni ngonyaka ka-1919. 1920, 21 kuthe ngonyaka wesithathu esinikezile insimbi, kwayila kufika umuntu ozoletha isipho sokubonga ukuthi ingane yakhe isiyangena ey'nsukwini zayo, isiyangena ey'nsukwini zayo, waletha insimbi ezobonga. Kodwa kade yaqala enhlanhleni ukuthi ishaywe. Uma ngabe ngiveza indaba yokuthi lo muzi uyisisekelo sokuphakama, ngonyaka ka-1990 inkosi inyanga yezulu yayisempangeni, uma ngaphosisi ngithi kusemandlanzeni, yayiyogcoba ithempeli elalisanda kwakhiwa khona. Sekuthiwa-ke baba sicela igama lethempeli, wathi la kusenhlanhleni. Vele eMaritzburg imini school wayesefikile ngo-1977
u-April walishintsha igama wathi akusekhona eDeni la kodwa sekuyisenhlanhleni. Base bethi abantu, hawu baba, ngoba inhlanhleni ikhona nje eMaritzburg. Wathi awu, aningezwa ukuthi ngiqonda ukuthini. Okay, kulungile-ke manje ngingafuni-ke ngithi kusenhlanhleni la, iseyideni-ke la. Bathi baba, iDeni iyona lo muzi wakho olapha eMgungundlovu, bekade ubizwa ngokuthi iDeni phela njengoba usufike wawushintsha khona ngokuyisehlelo. Bathi ha, kanti nifuna ngithi kunguphi-ke? Hhayi-ke isemini school la. Cha baba, imini school iyona iDeni le namhlanje siyinhlanhleni siseMaritzburg. Bathi we, ngihle ney'phukuphuku zodwa, nolifunda nini ulimi lwesiZulwini? Okay, ngiqonda ukunitshela ukuthi inhlanhleni iyona endala ngaphezu kwehomisi nangaphezu kokuphakama ezulwini, ingeyokuqala. Kuthiwa wabe sethatha-ke incwadi le yokungcwaba kanye nokushadisa. Ngizocela ukukhotha exactly amazwi akuyona. Wasefunda ekuqaleni kuverse 11 umthandazo wesikhonzi senhlupheko ezweni lasenkwenkwe othi fundeka kanje: Nkosi, uma ungikhiphile eideni lokuqala, ngibheke ngomsa wakho Nkosi Jehova, ungibuyisele eideni yokugcina. Lokho kusho ukuthi wangibumba ngothuli lomhlabathi, wangifaka othulini lomhlabathi, kodwa mina ngingomoya wakho. Uma usubuyisa umhlabathi wakho, ngibuyisele mina kuwe futhi, Nkosi yomusa, ngoba angivelanga emhlabathini, ngavela kuwe, Nkosi yomusa. Nkosi Jehova, umkhiphile u-Adamu no-Eva ensimini yase-Edeni, kodwa wabuye wamkhumbula nami uma ngonile, ngikhumbule Nkosi yomusa, ungithethelele zonke izono zami. Jehova, yamukela umthandazo wami, Nkosi yomusa, sihlangu saphakade somphefumulo wami. Amen. Uthi-ke ezulwini inkosi inyanga yezulu, umuzi waseideni, umuzi omdala kakhulu, umuzi omkhulu kakhulu, umuzi oyisenabelo sezinyawo zikaNkulunkulu. Ngisho ivesi lokugcina esihlabeleleni esihlatshelelwa kakhulukazi mangicatshwa, ngizolifunda isihlabelelo 49. Ivesi lakhona lithi, lapho sengisondela ensimini yase-Edeni, ngojabula ngiphelele sengiya ekuphakameni. Eyayisichaza inkosi yathi, uma ngabe ngithi lapho sengisondela ensimini yase-Edeni, futhi lapho sengisondela esinabelweni sezinyawo zikaJehova, sengilibone isango lokungena emzini oyingcwele sothini siyokuthiwa kusekuphakameni. Ithi ngiyojabula ngiphelele. Ichaza ubukhulu bomuzi wakithi enhlanhleni. Umuzi-ke wakithi enhlanhleni ngingakuveza ukuthi waba nezingqalabutho. Ungumuzi siyasiqhenya thina ngokuba nenhlanhla yokuzalelwa kuwo, ngoba umuntu owadlula emhlabeni wangena ngosuku emhlabeni, ngokweBhayibheli lisitshela ukuthi iselelesi esasilenga emthini kanye nenkosi uJesu Kristu. Kodwa inkosi ilanga ngonyaka